awusitshela ngale tshebe why le tshebe yakhe inembala emibili yayi-right yakhumbula beyimnyama yes true ngakho nje ithoso shaka ubheke notshani la bushe khona that's why ngithi iyashisa le utshani sabasha ubheke winter indaba yokuthi serious ngishayela ibhela and I'm proud because I learned a lot of things lapha akusho ukuthi mawunswembe esikela automatically uzophumelela ngesikela kusho ukuthi isikela platform okwazile ukuthi uconquer kuyo zikhona ezinye izinto ongazenza so I started ngokubhansela i-X-ray le ayishow eyokuqala eMzansi ebuyisa amalobolo iqala ngalo and siyayenza lento yenzeka kahle ngokomthetho masikhuluma ngokulobola kahle kulotshola ijiji umntana womuntu kodwa ulobolile ngoba amalobolo awuthami asetshenzwa kanzima akusina noma ubani okwazi ukusebenza imali yokulobola inzima kakhulu hayi laba banamhlanje laba abakwazi ukuphika ingane noma sibabonile ukuthi i-DNA labantwana akusiyabakho ekuyiphi ngathi ufuna ukuzenza ujubujubu so ngathi ufuna ukuzenza ujubujubu no mina ngiyadodisana yabo mara miwena sofana noZola 7 yazithandwa abantu abadala kakhulu mina umagogo bayishaye ngabo kakhulu awuthiyami abantu babo yabo madala because abantu abadala yibo vele abathanda isiko ngithi angisho phela sinabo abanye bakhawathekile sekukuthi nje mawangibukela bayazikhonsola Mujapilo no JP Forest phakathi kweQuantum sirenga wonke umzansi boy isukile boy let's go right to the sound of good times let's go right Indawola Shafere and welcome to another exciting episode of iQuantum Taxi yasekasi. This is the mobile taxi. Fere siva yonke indawo. Fanele sishile esilungwini. Hleli endaweni esikhala kamnandi. By the way, I believe by now you already know igama uKemsnash out yasekasi. Angivayi ngiyi-one as always. Frank City Quantum umageza akahlala eyi-one kuba khona lo muntu uzochange ozobambila izoba li-change kuba khona lo muntu ozo-interacta nabantu yangithola so fandaku ngiphethe inja yegame ngiphethe i-legend ngiphethe i-pioneer ngiphethe inja yami my day one Mr. Pulelo friend bakuthombile maybe to see you out here welcome to Quantum welcome to Quantum nami uyangibuyisela ntwana ngibuyisela la ngibuya khona ubuyele emuva no le Quantum I know it most definitely I believe ama-viewers ekhaya bazofuna ukwazi ukuthi ubani uPhulelo uPhulelo out yasekasi uKhulela eThembisa but I was born George Mukhari which is in Garankuwa. Okay. So but then I grew up eKasi eThembisa and I did everything eKasi yes. Yeah, most definitely. Sikhule sonke eKasi eThembisa. 1632 Kaslamakasi. Yeah. So uPhulelo sikuQuantum. Mangicheck iprofile yakho bathi ngewasha ibhele. Mbana ngimtshela. Yabona masikhuluma ngokuthi impilo yomuntu iqala somewhere ukuze ibe somewhere. Sure. After we matriculated SDK. Sure. I had no option but ngabona ukuthi ngoba besesenza amacala as parents I had to take responsibility. Ilento ke stoko icala esikhe. So I take responsibility. The only option I had now esasikhathi. Bekuwukuthi ngishaya ibhele. Okay. Yabo? Ngishaya ibhele kahle ngikhulisa izintwana zami. So impilo lapho nje ngiyazi ukusuka nokuhlala and I stayed there for iminyakanyana until ngize ngidiscover ukuthi umuntu onjani ngifunani ngibheke kuphi. Yabona? Angizange ke ngiphakamise impiko zami suka sibeke. Uqala ku level 0. Bese ukhuphuka na. Most definitely all have to start somewhere. Siqala phansi kodwa ngoba sikhona isikhulumo sake sasho sathi into eqala phezulu yithuna ngoba iqala lembiwe phezulu yephansi manje mawufuna wena into eyimpumelelo qala phansi
uzokwazi ukukhuphuka phezulu. Ngishayela ibhele and I'm proud because I learned a lot of things lapha. So ushaya ibhele ucale kuphi? Ucale kwe-street ku-Quantum or ucale kuma-venture? Because ama-cheetah bikers ucale ku-venture. Mina bra ngishaya izola part. You old school boss. Hey, old school. Mina The original concept of Magesa again. ngishaya izola time. Sure. Ngihamba ngosiyaya one way. And one of the most popular taxis eKasi. Yeah. Ngihamba nge-TMG, ngihambe nge-RLJ, ngihamba nange-SST. Sure. Yabona? So bekuyama-taxi ngaleso sikhathi akuwasemgangathweni. So that's why I learned ukuba uMagesa. And yashintsha impilo yami, yabo. Alright. Noma nje kungasinto kumele ibe permanent. Sure. Ngoba ekuhambeni kwesikhathi kumele uhambe bese wenza ezinye izinto. We out ekholele eKasi. Sure. Mina ngiyacaba uthi lomcwembu ngendwangu. Sure. Yabo isidwadlo bekuyinto zakho. Sure. Ingane fade awuyazi. Asaringi lapho. No. So manje and there were times where uye wageleza khona ku foundation yakho ku multiracial school. Sure. Understand? Yeah. So from that background nini sosithole semateksini so bengakuphathisa amahloni lento le. Uyazi ukuthi awuthami kufanele ubheke isimo sakho. Uyeke ubheke omunye umuntu esiceleni kwakho. Ungaphilile abantu. Wabheka umuntu uzokhohlwa ilento kumele uyenze. Ngoba abantu angeke sibajabulise. Sure. Ungaca umuntu la ohleli khona wena manje awukho umbuzo abanganayo. Eish. Or ayikho into abangakhali ngayo. Sure. Yabona? So ubheka lento ebalekile kuwe. Okay. Ubheka lento ofuna ukuyi-achieve. Yeah. Bese wenze lento efunwa inhliziyo yakho. Okay. Uzoba great empilweni. All right. Abantu sibayeke bakhulume bahamba ngelini lakho wena thatha ilini lakho. It was immediately after matric. Sure. Your peers are in tertiary. And ezinye uyacaba ukuthi alena sesigele bengishaya yabo. Sure. So but manje uyambona use-tertiary or like let's say use-varsity futhi not just even nase-college, understand? Yabo. Wena ushaya ibhele bekuphatha kanjani lento le? Uyazi ukuthi awuthami ezi-out ikhulela eKasi and mawuyibona impilo nje in general. Sure. Akusho ukuthi mawumthwembe esigela automatically uzophumelela ngesigela. Kusho ukuthi isigela siyiplatform okwazile ukuthi uconquer kuyo. Zikhona ezinye izinto ongazenza. Most definitely. Ezinamandla. So awulimithekanga. Kusho ukuthi academically ma right, kusho ukuthi kumele ube udokotela or ube uthisha. You can still do ezinye izinto. I feel. Ngoba bakhona abanye abantu academically abamnandi. Yeah. Mara bekho kulawo ma-field. Yabona benza izinto abazithandayo, aba-passionate ukuzenza. Yeah. So kuya nangokuthi wena ufunani. Sure. Uzoyenza kangakanani. I feel. Ufaka amandla kangakanani ekufuneni ukuyenza leyo nto ufuna ukuyenza. All right. So ukuthi usukaphi uyaphi akudetermine actually la osuka khona akudetermine ukuthi uyakuphi. Sure. But uwe kumele ukuthi uzideterminele ukuthi ufuna ukuya kuphi. Faka umoya kuleyo nto. Hard work and determination. Yiyo into kufanele i-direct ukuthi ufuna ukwenzani, ufuna ukuya kuphi. I feel you. Sure. So awuthami uphuma kanjani from ukuranka to a TV? Take us through the journey. Honestly speaking, Yeah. there's nothing wrong with rank. Sure. Ama-challenges aba sekuthenini, what are the benefits? Yabona? So ne-goal futhi. Ne-goal la. Sure. Once into wathi uyayenza wabona ukuthi ayisakwazi ukufinyelela kulezi zinto zakho ufuna ukuzenza. Kumele ucabange ngenye indlela. Yeah. And uthathe i-decision. Yeah, uhlala uyi-one. Self-introspection ibalulekile. Because kubalulekile ukuthi ukwazi ukubona ukuthi sekudlula isikhathi esingaka ngenze lokhu ngenza lokhu ukuze ngi-achieve ezinye izinto mangibona ukuthi level engikuyo noma lo msebenzi engikuwo angeke usangifikisa lapho kumele ngikhokhode kweminye iminyaka. Alright. Yeah, because zikhona ezinye izinto othola ukuthi angeke ukwazi ukuzi-achieve userenkile. Sure. Kahle kahle umholo uyalimithana. Umholo ostandard uyalimithana. So kubalulekile ukuthi uventure kuyo yonke le ndawo ocabanga ukuthi uzokhula kuyo. Yabona? Ngoba nesikhathi asimanga. So anything yang-discourage kakhulu ukuthi there are no benefits. And which is something that e-taxi industry has been looking to. Ngoba abakwethu bayasebenza for many years. And you find ukuthi makayehla wehla Provident Fund. Oba next. Ngiyibona uza kwale Provident Fund. Wena sokungenelele kakhulu. Sengidini. Awukwazi ukuhlanganisa izinto ezidisi. Yabo? So basically kubalulekile ukuthi mawumjida
use-industry, don't be too relaxed. Okay. That one, the steps of what you want to. The only people who succeed, that is the taxi owners. All right. Awayiphendula question yami, but before sizoyibuya futhi Sure. revisit. I believe eSkela now une dream. Sure. So bofuna ukuyenzana apha eSkela? What was the dream? Honestly speaking, I was not sure ukuthi yini engifuna ukuyenza Okay. until kuze kufike ekugcineni lapho engicabanga khona ukuthi I just need to be into business. Yeah. Yabo ngoba ngikhule ngaphansi kwe-background yabazali abawusomabhizinisi. Okay. Yabo so bengizibona nje ngusomabhizinisi of all things. Lokho ukuba ama-pilot bekokwabo mina into ebeyiduma nakini Yeah. ukwenza inyoni. Yini kwayibhayisa eSkela? Kwabhayisa amaswidi, ngingawabhayisa amaswidi. eshama steak sweet and stuff like that ngeke ifishini. Sure. Actually develop ukudala isegazini. So uthola ukuthi-ke ngama-weekends makuwaligela siyabasho ubhayisa ekadeni bekubhayiswa into. Okay. So sell chickens. Sure. Yabo so lento yakhula kwaba yi-legacy yasedlakeni. Yeah. So sakhula nayo. So into business mina both parents were business people. Sure. Ngingase abantu abasebenza ngalo. So nje vele kube yinto engikhule nayo kusomabhizinisi. Then let's go back to the original question. Ukuthi ungena kanjani TV? So I started ngokubhansela i-X-ray. Oh. Right. Oh, pounds. Ilezi ezithafu. Ilezi ezimurayi ka. No, I started ngokubhansela i-X-ray. Sure. And thanks to my papa. Okay. Because he was the one always Xolani Mapapa. Mr. X. Yeah, Mr. X. So he's the one always umbono. Umlethe phakathi kwe-quantum, amlethe. Sure. Yeah. Most So definitely. we always ne-idea ukuthi mntwana kukhona into ekhona la. Akusingcono nawe ukwazi ukuthi uze uzozama Yeah. ubone ukuthi yini ongayenza. Ngangena-ke ekubeni ibhalansi of-X-ray. I then also did indaba yokuba Okay. because umsebenzi omkhulu lapho ngaba yirodo for isikhashanyana esithize and then wahamba ngesikhathi kwaba khona ama-auditions. Okay. Kuma-auditions-ke ngazinika lelo thuba ngami ngathi hayi awuthi-ke ngiyozama awamthombeni iy'ntanda mhlawumbe ikhona into engenzeka yabo Kube nama-audition. kuba nama-auditions. Phela abantu babona ngathi into easy le ukuthi hayi nami ngine-show awufake lapho. I believe lokuhlangana nabantu bakutshela kanjani. baningi so abantu abaningi banale ngqondo ukuthi uyafakwa uzofakwa kanjani uhlula ikhemera yefoni Mfethu. so uma ucabanga ukuthi uyokubhekwe izwe lonke Yeah, this thing is not for everyone. Yeah, so then take us through, asibuyele back to your story. Sure. Take kwaba nama-audition. After more auditions, then that's when my producer, Tato, because we auditioned, she was part of the laba bebakhetha abantu abebabadinga for ama-shows abebanawo. Okay. So she chose me and then wangikhulisa because ngingene nami nje ngungcimi Yeah. sesike-researcher ngi-investigate yabona kodwa-ke wangithatha wangibeka ngoba-ke anginayo ingqondo eqinile nengqondo elula. Amuyinjwa yini? Ngisheshe kakhulu Amuyinjwa yini? ngayibamba Segazini. yabona manje sesihamba nayo. Most definitely. Siyasheleka. Nokubatshela nomagogo nokumtshela basibhekile TV because ayincane le show yakhe. It's out yami. Ngikutshela phela Sure. le ayishow eyokuqala eMzansi ebuyisa amalobolo iqala ngani and siyayenza lento yenzeka bangathi Asivele singene straight kwishow yakho. What is the show about? so inkomo zamalobolo is basically a show esiza abantu ukuthi bathole ilobolo labo back uma ngabe imishado abangene kuyo iphela ngendlela engekho right engekho fair thina silethi fairness kuleyo mishado. Yabha amachita limele kasi nje yakho. Kakhulu awuthanda ngizenzela nje example bakhona ama-episodes othi uma uthi uyawalalela ubone ngathi kunokuhlela angeke ulobole umntwana omuntu ungapheli neviki bese sekabuyele kubo. Umlobolile lo muntu wamgolodi ubuyele kubo ngoba yena akasathandi. Yeah. Kulesikhumbula oqala ukulobola
akusindiyana kaya nombani Okay. usunentanda mosalojola usunentanda Especially kulamalanga. akulamalanga Umshado usekho. mara manje bayalobola amajida ngisho wayazi ngiyazibuyisa leyo manje sebakhulile Ushiti lekusasa nje yami ngabangena. manje noma ungamthatha kusasa makasibayisisa silanda indlu zethu Hayi, yabona ngiphethe wena nje. Angimnandi. so Angisazobaplaka nabanye. so esikhathini esiningi ngikhuthaze mina abantu abadala ukuthi abantwana indlela ibuza kwabaphambili. This show is about ukuhlanganisa imindeni zokufundisa abantu abadala ukuthi ezinye nezinye inkinga abantwana bangena babheka isekelo sabazali. So manje abazali bazithela ngabandayo kuba nzima ke kulo osekayidlile. Ngoba imali abolobolo kahle ayisimali yokudliwa nje. Ikhona lapho ungayisebenzisa khona uma ufika esigabeni esithize. Yabona? Ngoba basangena kule nto yamalobolo ayingashoni langa. Asingena uthiyama. Take us through the concept yamalobolo because of like we are Africans, ne? Yeah, sure. So sikhule sazi ukuthi okay and abazali baphethe this mentality ukuthi okay nabantwana bamantombazane that means I'm rich. Yeah. So highlight kancane. Abafuna ukuyivuma bona. Ukuthi investment. kunoku-investa ngaphakathi bona bayenza ngesintu Umuntu athi musesikela yini. But it's your responsibility as a parent. umsele mina uyofundisa mina namo Bemela afundiswe ubani? masengisho khona uma uthi umse esikolweni wena uzofundisa mina la endlini angifuni ukufunda mina ngifuna ukuthi abe umama anakekele umuzi wakhe ngoba umuzi wakhe wawumfazi yabona ma umjida akusilula ukuthi ungazakhela umuzi. Take us through the concept yamalobolo. Right. So kahle ngokomthetho masikhuluma ngokulobola kahle kulotshola ijiji Imadoda. standard kahle hlehlehle ngokomthetho kulotshola ijiji. The reason ngisho kanjalo ukuthi kumele semhlangeni sofuna abantu sobalobola. abantu bokulotsholwa yibo lapho ngiringivala and ngiyazi ukuthi ayisimnandi iqiniso. Okay. Because kule inkomo ezikhishwayo ziyakhulunyiswa zinamagama azo. Masikhuluma ngenkomo kamama nenkomo kababa lezo nkomo zoyi-2 zikhuluma likhulu ngerole edlalwe umama ekukhuliseni indodakazi yabo. Okay. Yabona? So mina iyangikhawatha uma uthola ukuthi umntana wentombazana ubuntombi bakhe bathathwa somewhere. Wena somlobola nje jala bamsoconga ngoba badala ngiyabona leyo. So But now you're one of them. Usiboreka siyazazi lesiselenkazi bacedile abochirithi. ngisho manje vele indlela iqala la. Manje so yenza ukulungisa kanjani umoshile already. No, Moses njengokhazela Moses uNkulunkulu wamkhetha abulele umuntu manje angeke kungenaso isipiliyoni No sakhe. Paul naye wayisona. Angisho yabo. Okay. So ngiyakuzwa. Yibo-ke laba abayizwayo. Alright. Izwa laba abayizoni ngoba banesipiliyoni. Awu, uma biza umuntu ongenasipiliyoni uzobasindisa kanjani manje? Ngiyakuthola uthi yabo senze ukuthi okay bonga umzali bonga ubaba umama nobaba ngerole abayidlalile. So lezo inkomo zoyi-2 zikhuluma indaba enkulu. Okay. Because mase sesizithatha le nkomo usho lo muntu akasalusekanga sekahle soconga Samuel angifuni lokuthi udliwe. I understand. Ngiyayihlonipha. Sebamsocongile Samuel wena umthola anjalo uyamthanda uyamthatha kahle abazali bakhe sekuwabantu bokubonelela uyababonelela ngoba nabo behlulekile ukumelusa nomntwana. Yabona? Mara ngemanje ngoba izinto zihamba nesikhathi yonke into seyenziwa into eyi-1 sekuba ngathi ukulobola kulotsholwa noma ngabe ubani. It's fine. Okay, siyavumelana nalokho, it's fine. But ake kube neqiniso ngaphakathi. Yeah, because kunento engifuna ukuyidlulisa. Akekho umuntu ozilobolelayo. Umkhwenyana ulotsholelwa ababo. Okay. Uma sikhuluma ngokuthi wena njengomakoti uthi awusawufuni lo yamshado ngamanye amagama sizolalela ama-reasons enza ukuthi wena uthi awusafuni ukuba kuleya union, and then bangaba ama-reasons ayakufavor wena njengomuntu ofuna ukuphuma ngendlela right sizoba nawo. Kodwa-ke mangabe uzokhuluma izinto esingazizwa yabona nje leyo ukuthi uphume ngoba uyajola hayi leyo
Hayi Emshadweni kuyabekezela. emshadweni kuyabekezela. Kunjani? Into esithi ongayibekezeleli indlala Okay. nenduku. Alright. Cha leyo ngeke sithi uyihlale. Indlala nenduku. Lokho okunye ungena sewazi. That is why ngiba harsh mina ebazalini because ngaphambi kokuthi bamukele amalobolo kumele bampheke. Bamtshele bathi yabona ke mntana njengoba sokungenile. Sibuya khona thina siyazi. Nabo uyihlo sihlala nabo. Sihlangane na 147 and 9 and mawuke wahlangana na 32 awuzi la ekhaya ungalokuthi uze la ekhaya wena ungamanywe kubo ufike uyochaza lelo daba mangabe kusho ukuthi kumele sihlale phansi silungise lento sihlale phansi sibheke ukuthi ilungiswa kanjani awupaka amabhegi wakho ukuthi ayisakho indawo yakho lesela thina sesadla into zabantu manje ke emzini noma emendweni yabekezela ukukhulunywa ngalokho Uthi thi ngalento zabantu esiyidlile. Wena mawusuthi ubuye ekhaya. abazali abaphilayo ke lapha mase sikhuluma ngabazali abaphilayo hayi laba banamhlanje laba abakwazi ukuphika ingane noma sibabonile ukuthi iDNA labantwana akusiyabakhe kuyi3 kodwa bame nalo mntwana umntwana womuntu kodwa ulobolile ngoba amalobolo awuthami asetshenzwa kanzima akusina noma ubani okwazi ukusebenza imali yokulobola inzima kakhulu so mawuyithatha uhlonipha lo muzi usuke ungaphani ngayo and usuke hayi ukuthi awunazo izidingo zemali kodwa usuke uhlonipha lo muzi wakabo le ntombazana ngoba vele bambalo bathola basahlangene yabona so kusisikhathi uthola ukuthi usaphelele kodwa ingqondo nayo ayikho kunzima lezi uNkulunkulu nje wahlola into umshado wahlola nje into ngoba uhlangana ne personality different from yakho and it's important ukuthi abantu bazi ukuthi maningena kule nto leya ningena idingo zakho ifiso zakho lezakho mase sizongena singena simithana halfway siba nyamanye uthula iBhayibheli siba nyamanye so mase kuba nyamanye yonke into esizoyenza ihamba nokubambisana hayi lo mdlalo esesiyibona manje amanje ibhek mumpatile manje Ayashisa bafethu kuyashisa eTexini athi singene egarage sothela igazol manje sisithole lapha erenkeni ukuthi sikhiphane Q Marshall uthi sikhiphane Vandag lapha yana ku-taxi gossip Thabo Thiba Thabang wemfana ufuna ngilokho ngiyiphinda hayi ekuseka bafethu ukhambane ebangihlukumeza iJopo Thabo Nkosi lasilambile lasidijithila siduma lika Penny all the way on 1632 bafethu njengoba nisibona fana siku Prime View Restaurant baba ngithi lalela everything you get isho wena adventure phakathi koKhantama mfana ngithi uyangithola njengo Q Marshall wena mfana ngithi ngimkhombisa ukuthi kuhamba kanjani ngizwile bathi nama water crisis alimeze Charlotte Maxeke Hospital mara kanti yini mara amanzi siphila ngamanzi ningayenzi into eniyenzayo another thing bafethu silahlekelwe and silahlekelwe kakhulu uSello Motlawo ngalalo ngoxolo umuntu omdala ngekusafani man hambe ngoxolo umuntu omdala enengasamoshanga nesikhathi njengoba nisibone namhla siphethe bani mfethu ubulelo umthombeni insizwe siza ngeenkomo zamalobola bafethu singamajita sasokola but yena uyasiza kakhulu and siyabonga ngalokho siyabonga kakhulu nje ungena ku-quantum yethu uyazi thina mfana sigibeni izinto ezihamba kanjani uyangithola but ngithi ngiyivale kanjalo bafethu what do we bring on the table? That's the question. And ngifuna ukuyibona kuma comments. For amantombazane namachita. What do you bring on the table? Ngivale kanjalo bafethu iJopo Thabo Nkosi lasidambile lasidijithila sidumele Penny, we out here. Welcome back. Sesibuyile emgwaqeni sivakile online always. Yawazi amateksi. Athi le ngigcokela izaza le. Uthiyam. Yeah. Welcome back. Shapha. Mamela uthiyam bese phezukwazo lento lezi zamalobole understand. So okay manje athi singafocus emajidini kuphela yabo. Asingene nakubo girl kancane. Yeah. Nangu girl la. Nayi scenario girl una 10 years aphuma nomjita. Understand? Yeah. 10 years later umjita ugapha ugirl. Nini after 2 months uzwa bathi uyalobola. So ugirl onjalo makangakubhalela athi ke lo muntu uyangigoloba. Omela ngilobole kudala ngibhlome nawe. Uyenzila kanjani situation enjalo? Yeah, it's an interesting one. Yeah, most definitely. So khumbula ukuthi ilobolo akusinto ongayifoster. Sure.
umsebenzi wakho ozokwenza ukuthi umuntu akakulobole. Because mase kuze kwadlula 10 years angakulobolanga yena. Futhi vele ayikho serious. Asazi ukuthi uyo ngasi serious or uwe omenza ukuthi angakuloboli asazi. Or vele umshito beyangena nyuko. Because namandla ngisho phela kanawo, but then the problem comes makayolobola omunye umuntu. Yabona? Ngoba phela ikhona lento ukuthi siphushe isikhathi. Wena wayetshela ukuthi umuntu okulotsholwa kanti umuntu okuphusha isikhathi. So the only reason engenza ukuthi alobola omunye umuntu yingoba wena kuwe beka ku training eyokuthola umfazi azomlobola. Akasibonanga isidingo sokuthi akulobola. Akazange asibone. Yeah, so ngoba ukube ngabe bekane problem enyungu bekuzothi makathola imali asibize thina simpheleze simphambisele somkhulumela. Okay. So mara ngoba akasibonanga isidingo sokuthatha wena awukwazi ukuthi udimanda ngaliphi because phela ulotsholwa umuntu, beauty shines in the eyes of the beholder. Basho njalo. Yes, definitely. So lo muntu okulobolayo uyu umuntu ozoyibona lento azokulobolela yona. Okay. Awukwazi unless mawuzomgaya inyungu uthi akakulobola then ungamsola. Yabona? Mara mawuyo ozoyisebenza yena ikhiphe kusho ukuthi wena beni ku training wena naye ukuthi akathole omunye umuntu azilobolele. But I believe at times it is very important for us to deal with the seed. Understand? Sure. Not the fruit. 100. So don't you think ukuthi mhlambe ningaletha another segment ku show yenu ukuthi ke manje sesiyakwazi ukunibiza amasolobola nibe khona nibe part of the wanke. Ngihlala ngisho mina. Oh, okay. Ukhumbula ukuthi uthola ukuthi umuntu uthi uma bomalume bakhe Yeah. bavuma 100,000. Yeah. Umuntu ona abantwana abayithuli. Mara unje. So uthi nabatara wathi bese mulobola ngamali. No1. Bese bathi bafuna 100. Mele simulobola ngamali according to wena. No, siyabonelelana lapho. Okay. Lapho usukufaka ikholi, yabona manje singeyithambisa. Sure. Ufaka ikholi. Because vele amalobolo vele akusi business yabo. Because amalobola akusi business. Yeah. So uzovele nje ngoba kufanele sibonisane ukuthi la ekhaya ngoba ngimthandile mara ngifuna ukuthi abe unkosikazi wami officially. Bomalume nangu sibamphulile unyawo somewhere bamshiya njalo. Okay. Mina ngicela ukutake over. Yeah. Ngizombonelela. Sure. Yabo? Ukubhekela abazali ukuthi ungayidli mangobe. Ngoba bayishayile abafana abaphume kanje. Wena ungena soza uyi-damage control. Okay. Yebo. Yeah. So uzolungisa lokho abakumoshile. So awukwazi ukuthi ungalotsholwa ngemali eyindodla kanti khona bakusebenzise emahala. Sure. Yiyo lento engikwatisa esikhathini esibayo uthola ukuthi umuntu ukhala ngokuthi okay mina ngoba bekalala nami mina le khekhe lami lona noba ibeka street umuntu akhale ngekhekhe lakhe ukuthi manje ikhekhe lami lona ilalidla iminyaka engaka. Unfortunately wena wenza ibusiness undercover. Sure. Yabo? Yena ukushelile najola mara bekangazi ukuthi uyambhayisela. Ngoba vele ikhekhe malithengiswa siyalwazi liyabhayiswa. Yeah. Yamalibhayiswa liyabhayiswa. Ngiyakuthola. So wena mawuzoclaima ngento yomuntu ongamthengiselanga kufanele ukuthi ngigaye isipho ngakupha isipho masixabana bese wena ufuna iprice yalesipho ngoba nakho phela manje sengivele ngisebenzisile sesikhathela safana nakuqala awusasifuni back ufuna inyuku yakho ongibhayisele Ngiyakuthola. standard. No, it makes sense. You understand? So I hambi kanjani manibhayiselana from the onset yamtshela ntwana 50 ngelanga azi naye ukuthi uzobeka i3 clip la 6 days. No njalo. Mabe ku tennis ayibale tennis. Ukuthi tennis ngizomama kanje. I think so that masihlukana omunye kungabi nokukhuluma. Yabona? But angikukhuthazi mina ukuthi abantu abahlukane. Angikukhuthazi ukuthi abantu abalo. But what I'm saying ukuthi ngene entweni oyaziyo ukuthi ungena kuphi ungenelana. Sure. Kwenzela umakhelwana ngoba babi khona base ngifikile mina and ayikho into abazoyenza. Esibayeni ngiyaziyela. And ngijabula kanjani bana malobole ngezeboya.
ayizobuya ngizibonile la ngaphandle. ayizobuya By the way, ladies and gentlemen, we are live at Prime Restaurant Olifantsfontein kuLaskhona. La ngaphandle ngithe mangene egate ngabona inkomo. Inkomo eziphilayo, livestock. noma ngiyibona Sure. mana ngiyakhuthala Yeah. yazi ukuthi ngathi ngasondeza le trailer yami ngithi kuyilayisha zibuyele kubanikazi bazo ngiyayithanda nje into enemfuyo ngapha Since into enenkomo since usebenza ngeenkomo, sure asikhulume ngendaba ye-farming. sure What is your take on farming? Do you love farming? 100 khumbula ukuthi kwi-farming mawu investe khona kufanele ukuthi ube nothando lokuyenza leyo nto Okay. ungayenziswa ukuyenza nje Sure. ube nothando layo Yeah. ungaze passionate ngokuyithuna la le yabona and i-investment enhle kakhulu Alright. izulu zeyizukulwana that is why laba bamhlophe bayakwazi uku-excela kuyo kakhulu i-farming kahle kahle ondlebe zikhanyelanga baya-excela kakhulu ukudlula thina Ngiyakuthola. and hhayi ngoba ngithi thina sinjani thina siyazazi ukuthi kumanejeni izinto asinasigela kahle But we're still learning. yeah 100% Yeah, we're so still learning. uthola ukuthi thina kukancane uthola ukuthi umuntu omnyama una 100 cows uyale 200 500 kukancane Remember, we're still 30 years with democracy. angisho uyabona It's only 30 years. so Yeah, give us time. so Be patient with us. so kubalekile ukuthi si-invest Sure. kwi-farming Okay. ziningi futhi izinto esingayinvest And masikhuluma nge-farming phela, it's going back to the Yeah, roots. yeah. Remember, abokhokho Babephila ngazo. baphila ngazo. Kodwa inkomo phela inkomo eyi-1 yeah. inkomo eyi-1 from 10 kuya le sikhuluma ngenkomo ephilayo so mawuna 20 ubona ukuthi ume kahle into zakho zime kahle and inkomo phela zihamba ziya-multiply Ziyazala, yeah. mawuziphethe kahle uzondla kahle uyijova uyifake emadiphini mina nje ngiyazikhuluma nazo iy'mbuzi ney'ngulube So unazo inkomo. mina nginey'mbuzi ngakhetha iy'mbuzi Okay. ya ngoba-ke Injani ibhizinisi yembuzi? Usichazele kancane, asi-understand. thina phela njengabantu abamnyama mina mangiqala uku-invest ey'mbuzini ngangibheka ukuthi siyabantu abathanda amasiko kakhulu yabo siyabantu abenza imisebenzi ngapha nangapha Yeah. yabona kweminye imizi makushoniwe imbuzi iyafuneka kwabanye abantu so ibhizinisi nje eli-right Okay. yabo ibhizinisi ongarelaya nalo kulo kodwa-ke ufuna usebenze nabantu ongabathemba abantu abazokwazi ukuthi bakunakekelele yona uyondle nje ngendlela e-right Sure. yabo All right. so Then uyithengisa kanjani? so kuyadiphenda angithi ayilingani Mm. so sizoyiqala nje siyibuke ukuthi le ngoba sesispende kangaka kuyo sinesikhathi esingaka nayo ingakanani sizoyikhipha kanje Okay. yabo Mm. so nesikali sayo ukuthi uma sesigibeza umshini isinda kangakanani sihambise kanjani Mangathi imbuzi cheap ngabe ngithole malini so? mayishiphi mhlawumbe ukuthola uma sekukhulile ufuna ukusebenzisa wena mhlawumbe uyithole less I think nje tawu Mangithengisa ngetawu. mawuyithengile uyithenge cheaper tawu 900 Bese mina mangithengisa. Ngisho it's all about making business. yeah So ngayithengisa kanjani? 3.5 Okay. 3.5 All right. yeah Then there's money. there's money a lot Oh, of there's money. there's a lot of money so you can imagine Kumile ngembuzi iyakwazi inkomo. Do you have information ngeenkukhu? yeah kakhulu So na ibhizinisi yakho injani? what is nice about inkukhu ukuthi ke kuyadepend ukuthi ufuna ukukhulisa ziphi Okay. so engiyithandayo mina yilezi zamankanda ezamaqanda-ke okumnandi ngazo ukuthi kuba khona isikhathi thizeni lapho ezokhiqizela amaqanda nakhona kuya ngokuthi uzifida kanjani ngoba phela ibhizinisi lenkukhu you must be hands on into everyday you can just imagine phela i-hard body akusiyo into ongayibeka uyikhiphe nga 6 months njengobhayizana le nto uyibeka unyaka wonke kumele uyifide unyaka wonke Sure. you understand bese uyayikhipha uma uyiqale nje manje Yeah. kule nyanga esikuyo uziyikhiphe kulo nyaka esiya kuwo kule nyanga so uma uyibona ukuthi ayikhiqizi kahle that's wena ungayikhipha-ke bese ufake izinto ngoba ziyafika la ma-hardball wabona siwadla basithengisela wona nje ngoba sewakhulile
Oh. yabo basithengisela wona ngoba sewakhulile and kumele bafake izisha ukuze bazokwazi ukuqala kabusha ebhizinisini lamaqanda ngoba inkukhu-ke kuya ngokuthi uzifida kanjani mayikhiqiza kahle amaqanda awuyavukani ngoba basuke bangabhekanga iy'nkukhu basuke babheka amaqanda laba bafuya ama-hardwood abakhulisa ama-hardwood yabo. So udila kanjani ngendaba ye-fame? Abantu bakubona e-TV every day baku-celebrate. So do you still have your freedom over ikasi nje ukuthi okay fandaku ngifuna ukuzichilela endaweni ekanje namajita wami maybe or ngiphuma out nencosi siye mall abantu bayagijimela and stuff, udila kanjani naleyo pressure le? Usesenayo leyo freedom leyo na? Yeah, well ukukhululeka uyazenzela wena. Okay. Angisho abantu kumele baku-understand ukuthi umuntu onjani. Sure. Number one. And abantu ba-understand. Kuthi isikhathi uthola ukuthi abanye aba-understand but-ke ngoba sisebenza ngabantu siyaba-understand ukuthi lento ayizwayo ngaleso sikhathi akusile oyicabangayo. Okay. So uyazi ukuthi kuyivela kancane ukubona umuntu ovela kumabonakude. Sure. Thina kukho-ke la singayikhona makumele inkululeko yethu nje ikhona everywhere. We just give them that time and abantu angisho ba-understand ukuthi isikhathi uthola ukuthi usemamudini akho uney'nkinga zakho nawe kodwa-ke mabacela isithombe angeke ukuthi uyagoloza ukuthi kanjani yabona ngoba bona abayazi yonke leyo nto and isithombe into ye-second. Most definitely. Yeah, into nje yomzuzonyana yabo. Then indaba yenyuku udila kanjani ngoba abantu babone ukuvela e-TV bacabanga ukuthi le mali. Oh kanti kabasi I-black tax udila kanjani? ababuzanga elangeni ukuphuma e-TV akusho ukuthi unemali hayi ababuzanga elangeni ukuphuma e-TV akusho ukuthi unemali. Wena udila kanjani ngaleyo pressure le? I don't live above my means. Okay. Angiyenzi into engaphezulu kwamandla angiyenzi yabo angiphili impilo engaphezulu kwamandla ami. Into mangaafforda uyi-afford. Futhi nje angibhayisikele yabo and Angeke uhambe ngebhenzi ungayi-afford. Ngamane uzivalele ngephulo yakho. Grand ngale toro zami ngisiphushela yona iyangithatha iyangibeka ayigula ayinani next so makufika isikhathi sokuthi ngithenge le engiyifunayo le engiyifisayo Sure. ngizolawulwa imali esikhwameni ukuthi ndoda sesinga-upgrade manje ngoba angenzeli muntu ngenzela mina nomndeni wami ney'ngane zami. Sure. Yabo mase zisesikhwameni sami no it's about me and my family. Most definitely. So siyakhawathenga amajita abhaya mase ubona sezingeni ubone kahle ukuthi so-deserve ukuzifaka ey'kweletini ngathi ningena nonke kanti ungena uyi-one esikweletini ungena one man. Tell us about your future plans. Yeah, ku-TV sisazoba khona. Okay. And we are planning to bring more beautiful shows azoshintsha iy'mpilo zabantu. Okay. And siventure kwezinye izinto because we can't only be on kuma-reality shows. Okay. Yeah, naku-acting singagcina sitholakele. Sure. Yabona? So yeah sisazoba khona. All right. Yeah. So Umkhakha nje omnandi. should we expect another show? Standard khona into eku-pipeline. Okay. Khona into ezayo. And ngihlala ngikhuluma ngayo. Khona into ezayo. Nisibile babukile emakhaya. Ngikhuluma ngayo. Yeah. Ngikhuza amajita ngayo. Okay. Manje isendleleni. Mara manje asinqunywa amakhanda aziyekwe. Siyobona ngayo. Mawuthi ukhuza amajita. Yeah. Hey, mawuthi ukhuza amajita kusho ukuthi lento ezayo Yeah, ibhekene nesijida vele. Ibhekene namajita. Ngathi ufuna ukuzenza ujubujubu so. Ngathi ufuna ukuzenza ujubujubu. No. Mina ngiyadodisana yabo. Umjida ngiyamlayitisa. Sure. Ngiyakukhulisa. Layitisa lentwana hayi man ungayithunela. Senza kanje masama out. Yabo. So asigayi isikhathi. All right. And sibheke isikhala. Khona into ezi. Yabona use-TV ishow yakhe ya-trend abantu sebayakwazi kakhulu. You're not the first person esembona e-TV abakule level okuyo. So what is your retirement plan? After sothi ke mina ne-TV sesigrand. Understand? Yini plan yakho because of ubhlungu mfethu namanje nginini bengilalele one of the podcast abosol bakhuluma Steve Lekolier. Yabo ukuthi naye ngathi uyabhayiziseka manje ufuna like ama-donation and stuff yabo. So baningi abantu esibaziyo bake baku spotlight after sekaphuma ku spotlight sekabhayiziseka. So wena yini plan yakho nayo ukuthi ezoyenza ukuthi ungabhayiziseki? So
asibuyele emuva kancane. Okay. Khumbula, it does not mean uthola imali eningi. Okay. Sometimes abantu abayi-understand lento ukuthi uphuma echiva uzothola iy'ndodla zemali. Sure. Waphuma namhlanje uphuma namasathi. Hayi sipani kanjalo. Uyabo? And lento ishini provident fund awunayo. Awunayo, uyabo? So kuya ngawe ukuthi imali yakho uyisebenzisa kanjani kuphi iyanela na. Okay. Iy'nkinga zemndeni ayilingani ayifani. Ngeke futhi. You understand? So singamjaja nje Steve. Kanti sikhuluma into esingayazi. And I remember ama-player wakudala wangaholi njengama-player wamanje. Into engiyisho, yabo. So wena uzwe nje ngoba iligama lithi Steve Likoliya ubheke lento ayidlala lapho. High star. Uthatha ukuthi imali ilingana nalento ayidlala lapho. Sure. Kanti akusinjalo. Yeah. So, Yabo? So sekuya ngokuthi ke wena lokho okuncane okutholayo ukusebenzisa but you're not answering so our question. yeah, I'm going there. Okay. I'm going there. So kubalulekile ukuthi invest. Ngiye ngithi mina imali ephumayo ingabuyi na next iba imali efile. Eish. You understand? Okay. Ngoba mayiphuma kumele ilethe something. Most definitely. Ngoba lesi swini yona vele izokhipha enye into. Siyayazi. Yabo? Ikhipha enye into ngeke isakunika lutho. So it's important ukuthi masiloku sikhula kube khona indawo esizoinvesta kuzo esothi masikhula nathi sikwazi ukuthi sibambelele kuzo ngoba vele lehlala esitshela kuzo azikho permanent. Most definitely. Azikho permanent. Yabo? Zingashabalala nje noma inini. Okay. Yabona? So nabantu nabanokufaka ngaphansi kwencindezi nawo uzifaka kuyo. Abantu kumele bakwazi ukuthi uyayidla inyama enhloko. Sure. Uyidle futhi. Ngoba uyayi-afford. Ukuthi industry. Namanje uThabo bekakhuluma ngendaba yokuthi we just lost a famous actor. So ngiyabona ukuthi I think we lost about 2 or 3 this week. Sure. Then also previous weeks bekuboma about foods and stuff. Yeah. So kahle niphatha njani into eyenzakalayo yini? Abantu bakwi-industry. Khona kubuhlungu, yabo? And angeke kufane na before. Sikhuliswa yiwo la mahotman. Sikhule sibukela wona nathi. So kuningi esikufundile kuwo. Sure. Engingakusho nje ukuthi induku bona bayibekile bandla. Most definitely. Indima yabo bayidlalile. Bayidlalile yabendini. Uyi-one umuntu ophayo ngempilo. uNkulunkulu. Kunjalo. So konke sikunikela kuye. Umdala uphila, umdala uthathile. Ngoba asilazi kusasa ukuthi siphatheleni. Okay. That is why kukhona imibhalo ethi ungazikhathazi ngokuthi kusasa. Don't worry about tomorrow. Yeah, for tomorrow has got its own problems. Most definitely. Yeah, kodwa ke wena funa umbuso wakhe. Then konke kuzolandela. Eish. Yabona kubalulekile ukuthi ufanele nawe usebenzise engine. Sifuna ukuyiphatha kahle. Sifuna ukwenza izinto ngendlela right. Yabona. So kodwa ke kobhuti abadala isikhathi sabo bayidlalile indima yabo bakwenzile lapho bakuzele emhlabeni. Akuhlangana ungehliyo emndenini. Yeah. Basically nathi indlela yethu sonke. Ngabalale ngoxolo. So if ufuna ungisize kushow yakho ngiyenza njani? Ngibhalela kuphi? Do I write an email or kune number engiyifonelayo? So it's simple. What is the process? It's simple. Ngibhalela inkomo zamalobolo. Umoja la kukhona i-number ye-landline yethu. Okay. Ubhalela kuyo, uyabafonela, uyabatshela ukuthi unenkinga esona so khona abantu abazokureferela kubo. Bese ke besine number ye-WhatsApp. Siye sayikhansela because kunabantu abahekha ama-numbers wethu. Bese bakola abantu imali. Yeah. So manje ubhalela ufonela imoja lapho. Mawuhluleka uze ema-ofisini ethu ase-Rosberg. Mawufika ke bese uyabachazela inkinga yakho, bazokubhalisa igama nesibongo. Bese ke bayasilethela thina sikwazi ukuthi sikusize. Abantu kumele babe nesineke ngoba awubhalisi namhlanje sikukhaphe kusasa. Ngoba yabona South Africa ingakanani. Yeah. And office lemoja lapho liwa. So you can imagine people from Cape Town bayingaki. Polokwane bayingaki. WaNdebele bangaki. So mina mangikude ngile Cape Town. So I can't reach imoja lapho. So i-solution uthi ngifone. Landline. Yeah, there's no other alternative. Ukuthi ubhalela bafonele bachazele ube nesineke uma engangenanga namhlanje akusho ukuthi awusafoni kusasa uyafona nje phela kuze kuphele airtime but you must improve your system. Yeah, no. Kumele kube nendlela senithola direct. The problem is we were using ama cell phone numbers but kwaba khona abantu abahacka ama numbers wethu and uyabona ngenumber ye-X-Repo
a lot of people baba works. Sure. So baqola abantu ama 1.2 nenamba yaka Sithembi Lozilami naye they still they want money. So that's why I choose ukusebenzisa le number eyi-1. Wena sikuthola kanjani? What are your handles on social media? Ukhulelo Mthombeni Kuphi? ku TikTok Okay. na ku Instagram Ukhulelo Mthombeni na ku Facebook Ukhulelo Mthombeni ya ngizongithola. Engibona kuphulelo Mthombeni abaningi lapha phezulu. Akekho fana nami. Ngiyabona le ntshebe njalo. Ku-easy ukuthatha isithombe sakho usifake. Uyayibona le ntshebe. Awusitshela ngale ntshebe. Why le ntshebe yakho inembala emibili? Hey, yayi-right yakhumbula beyinyama. Yes, true. So Ngase sengikhotha ithosoli. Alala. Ngakhotha ithosoli ngasho. Awusitshela imara, kuyenzakala ngale ntshebe. Ngakhotha ithosoli ngasho awushaka. Manje lento yokukhotha babuthi ibhekeni. Undani kimi ningabokhotha nje sinomama. Yokuzenza umzekezeko bakhotha khona. Ngoba khotha manje ngisele ngiyi-1. No, actually. Ngiyidlalela nje bafowethu. Cha, isizathu esenza ukuthi kube nje ilento abayibiza nge-vitiligo. Seteksini la ushaka. Yeah. Asazi isilungu, asichazele. Yeah, and manje ningasoli mina ngoba manje lezi zinto zikhona ukuthi mina yini ningafuni ukufunda ngalezi. Alright, so i-vitiligo usaziwayo omkhulu umamu obeka u-actor kuSarafina. Umamuleleti Khumalo. Ngicabanga ukuthi umuntu opopular ofika eqala manje engqondweni yami obe nale inkinga yale skin. Oh, lento yenzeka nasenweleni. Yeah, yonke indawo. Oh, mina thought it was just a skin. Yeah, no. Angisho mayimila la emile khona. Ubheke notshani la bushe khona. That's why ngithi iyachisa la le. Utshani uyabasha. Ubheke winter. Indaba yokusho serious babuthi ngiyajathi kancane. Hayi ngiyashisa. Ubheke utshani la bushe khona kuba mhlophe. Bese kunindawo kuba green. Alright. So mina ngingakwenzela nje an example efana nalo. So ngaleyo nhlanhla kimi ayisibhlungu ayibabi ayina ngingadecide ngizoyiyeka nje. Kuba ngathi ideye ngamabomu yasi. Yano ngiyaunderstand abantu bayithatha kanjalo yabo kanti ke into evele yazenzakalela. Kodwa mawubuyele ithombe nzama ngoba ngifollowa kahle uzobona ukuthi khona isikhathi lapho ebeyithanda ukushintsha khona kancane yase ayiyeka yabo. Ngoba uyidaba uzongibangela ukukhuluma ngizodaya kuze kube nini. Hey, every week ngibona ngiyeke ngiyeka mina. Bazothatha mabayithatha. Bayiyeke. Mina nje kwami ukubuyisela kaKhesari kubuyele eKhesari. Standard. So kancane bengifuna highlight nje indaba yokuthi ungabe ngathi sicindezela abantu besifazane lapha einkomeni zamaBhunu. Oh, okay. Bakhona abafazi sibalandela inkomo. Kanjani kanti abafazi nabo bayalobola na? No, I have an episode engayishuta kunendawo ethi kuseRegte Sloot around Amanskral mawuya ngale. Kunomuntu wesifazane owayelotsholiwe wacela ukuthi indoda yakhe ngoba kubo bebengenasibaya wacela indoda yakhe ukuthi baba actually kwaba ubabezala nobabezala bakhulumisana ukuthi cha ngicela ukuthi ningigcinele zona ngoba mina ngingakabi nesibaya ngizothi mase ngilungisile bese ngiyayithatha. Zazi zaba yi3 from A1 zazi zaba yi3 le ndoda yaqosha lo mfazi. Okay. Yampakela amabhege why so leza inkomo ezingama Indoda ixosha umfazi. Standard. So umfazi awumxoshi, umfazi akaxoshi. Ngomxosha kusho ukuthi udliwe. Yabona? Wamlambisa, wamshaya kusho ukuthi udliwe. So kahle you guys are striking a balance. Ayikho lento le ukuthi nibheke amajita kuphela. No. Thina siyalalela kahle. Ubheke nawo. Siyalalela, sibuza imibuzo bese senza lokhu okuyikho. Mara miwena sofana noZola 7 yazithandwa abantu abadala kakhulu. Yeah, mina umagogo bayishaye ngawo kakhulu awuthiyami. Abantu babo la. Yabo madala because abantu abadala yibo vele abathanda isiko ngithi. Angisho phela sinabo abanye bakhawathekile sekukuthi nje mawangibukela bayazicontrol yabo.
wazikhonsola Sure. ukuthi simbhala lentwana wayivela manje Cabanga ngalinya sesilimale kangaka ngalinya sawonto mzodwa sesilimale kangaka wayengavisa ngibekuphi lentwana angisho yangibamba ngiyakuthola so manje ngisho bathanda abantu abakhulu abantu abadala and it's educational ngoba abantu abaningi bayalobolana nje abayazi lento abayenzayo ngiyakuthola kukhona umunye umama okwangibuza ukuthi kahle kahle imali yamalobolo iyani ubuza nje seyiyafuneka ngisho idliwe uye futhi uyidlile ungibuza manje ukuthi eyani sekayigawule kudala emanjini uyayibona so ayisipani kanjalo kula sibafundisa khona ukuthi ilobolo imali esetshenziswa kahle kahle ungayisebenzisa abantwana masebaqedile ukushada imali yokulekelela abantwana ukuthi babashada umsebenzi wabo ube muhle usazobizwa phela kuthengwe ngapha kuthengwe nangapha yabona makuba ney'nkomo zoboya ke vele kuzoba ezasekhweni uyabona so luningi nje ulwazi ngoba nale nkomo zinamagama ekabani nani imikhoyiso nazo zonke lezo zinto that's a very interesting subject 100 Awulethu abantu ubhekana abadala namuhla, imnandi baningi abantu abadala abakhulu abalobola abazi na ukuthi benzayo sure bazi ukuthi kuyalotsholwa bavuma yonke into so ayikho futhi ngengidina njengey'trike esingakwazi ukukhuluma etafuleni abantu abavuma yonke into bayayibhalisa ngoba bangishiya nenkinga manje shithi singathumeli noma ubani na thumela istriker sure and ethi ngitshela kumalume sileyo ungabosaba ukubajikisa mawuza ukuthi lento abanifuna yona ayisinormal ungasabi ukubajikisa kanjalo manje mawuthi 100 singimoshela umshado phela wena malume umoshela umshado kwenziwani kanti kwenziwani kuyakhiswana noma kuyathengiswa phela akusise emakethe noma nithi lapha ama-auction ey'nkomo asibhidi la asibhidi ngiyakuthola siyakhisana sure so kufanele nisinike umqondo ukuthi nisakhisa kanjani uyabona ngaziphi izizathu sure uyabona so ungathi ngoba wena umntana wakho udoctor esuthi ufuna 100,000 kanti uzolapha la endlini ngoba uyolapha lesibhedlela layo basebenza khona mina lozoba ngoza mina ngifuna ngiphekela ngiwashele angandisela umuzi standard kunjalo lokho kunye ke hayi wobudokotela sekuyingxenye ke yempilo ke leyo sesivala uthi yami imuphi umlayezo nawo for ababukeli emakhaya ubukele emakhaya nje into engiyithandayo mina ukuthi abantu asizifundiseni ukuthi sihloniphane okay inhlonipho nje iye emakhaya umuntu ngi-worried kakhulu ngama-situations esesithi masibhekana nawo kulama shows wethu nginothisile ukuthi ama-families amaningi aphukile ngento nje eyomlomo yabona so abantu ababhaya kufanele sizifundise especially thina abantu abamnyama kufanele sizifundise ukuthi ayikho into eyonakala ngomlomo engalungiswa ngesipanela kunjalo mayonakele ngomlomo ilungiswa ngomlomo kunjalo uyabona and iy'nhlelo zethu-ke ezasemoshakala zonke ziyakhisana ziyakhulisana yabona so yikho ngicabanga ukuthi manje abahambe nakho emakhaya anginakho okutheni abalandeli inkomo zamalobolo zala every Saturday on 9:00 siku-heritage month what is your take nge-24 because people but it seems ukuthi bahlonipha isiko ngosuku olulodwa kuphela 100%. so ngicabanga ngale ndaba leyo how luthini in fact mina ngilindebele so what I like about Imoja Love ukuthi sikhuluma ngama-languages ethu esintu okay asiyo abantu abahumushayo kakhulu kodwa ngiyakuzwa yasishaya isutha uthi yami nami ngimangele asikhona abanye abantu bacanga ukuthi ubusuthu mina manje ngishiye ebhendini noma yinami kakhulu ngimangele la uhle seshaya isuthu kanje manini manje mina ngishiye ebhendini awuthi yami so kule heritage abantu it's important to embrace i-language yakho nesintu sakini kubalulekile nje yabona njengami nje namhlanje kufanele ngathana ngirage ngesindebele ukuthoma phasi kuya le mara uyazi esikoleni sure kumele usa-accommodate wonke umuntu uyayibona sure so vele ubuye kasi sirenga wonke amakasi sizikhakhazise ngamalimi wethu sizikhakhazise ngesikhethu umuntu nomuntu wakhuluma ilimi lekhabo angabi namahloni ngesikhabo so abandebela welile this year next year awela next year nyako zako inyama izobe igcwele yonke indawo so uyaya na
mina ngiya kanjani No, ngisho ukuthi mababuya ngithi labafana naba welcome ngoba bengithi uthi ngiyaya cha ngisho ukuthi yebo yawe. nakudala ngiceda lokho Cha ngithi yawe. ngiyintanga endala mfana ngiyintanga endala Uthi mfana uyaye emasokani. ya no uyobahlola abafana abadala phela kunani nje Oh. ya kuyinto yethu bengingathanda ngoba amandebele isiko labo basaligcinile Kakhulu. lokho abantu abangalahlekelwa isikhabo Uthini kubafana labo kumele bawele nalabo ba-undecided abazi ukuthi ngiyo or ngayo uthini ku. so what is important okubaluleke okuqakatheke kakhulu ngokuwela ukuthi kune-challenge ukuthi mase babuya khona babuya sebagcwele yonke le ndawo kuba ngathi bayofunda imikhuba engasiyo Njalo. sebagcwele all over manje sebasimisela amateksi benza zonke lezi Eish. lapha uyofundiswa ngokuba indoda ukuziphatha nokuba umnumzana ngoba sihamba igaba ngegama yabona so lapha uyofundiswa nje ngokuba ukusuka from stage sokuqala sokuba umntwana nomfana bese uba ubhuti wazi ukuthi uyoba ubaba noma uzoba umkhulu iziphi izinto ozozenza iziphi izinto ongeke uzozenza yabona so kubalekile ukuthi nabo la emqondweni babe aligned ukuthi awuthi mase ubuya le uzoboosta ngokuthi uwele akukhulume ngawe kade kuwelwa wena kusazokuwela but kufanele uhloniphe abantu abadala ulisokane elitsha likubhayisa Siyabonga Thiyabo. Siyabonga sibonga ukuvakashela. Thank you njaya yami. Thank you bro. Hayi ke nizwile bafethu awuphulela ushilo vele sithathe wasibeka namhlanje ezamasiko sizazi siphelele yo hayi ezamasiko sizazi siphelele inkomo mina mangisuka la ngiyobha inkomo uthi ngiyobha inkomo Fela uphulela uthi sekafikile la yakhona uthi short left nami bafethu hayi ngicela ukuyocheckisa bafethu ngicela ukuyocheckisa sehlangene esokisi itaxi ku full tank ihlangene echecking hayi ngicela ukuyocheckisa bafethu ngicela ukuyocheckisa bafethu till we meet again awe $8 Uyi. Jaya. sonke